Owabe engumengameli uJacob Zuma akakaza besemzini wakhe selokhu inkantolo yomthetho sisekelo yethule isinqumo kepha ngaphandle komuzi wakhe kunkanse amalungu ombutho omkhonto wesizwe MKMVA. Umndeni kaZuma uthukuthele uganunu wabo ngelithi inkantolo yomthetho sisekelo iwashaya indiva amalungelo akhe. Lokhu akushona kuba uZuma anikezwa ithuba elenele ukwenza izethulo phambi kwenkantolo kepha uqoka kungabi ingxenye. Indodana yakhe uEdward ikholwa ukuthi inkantolo ixhamazelile kwazise asikaphuma isinqumo ngesicelo esafakwa uZuma enkantolo ephakeme eseGauteng malungana nokuthi iphini lamajaji uRaymond Zondo lishenxe kwengameleni ukulalelwa kobufakazi bukaZuma ekhomishani nephenya izinsolo zokugwamandwa kwamandla ombuso. President Zuma made it clear he made a review application on the refusal by Deputy Chief Justice Zondo to recuse himself. He made a review application, which review application is still pending. All of a sudden, they rushed to the Constitutional Court. What is the rush for? Lana thina ngokubuka kwethina bakaZuma umfowethu ngandlela ehluphekela ulokuza noZondo ulapha njena ngomfowethu ayolwela lelizwe futhi ke nakekho umuntu ozongena la kaZuma ngaphambi kuzobe ngikhona ngumfowabo wakhe ukhanya la isangweni boqala babophe mina bathathe mina. Amalungu eMKMVA athi isono sikaZuma imizamo ayenza ukubuyisela umnotho kwabansundu nokubuyisela umhlaba wonke ezandleni zabantu. Sesifike lana egcineni ukuthi khona sekufanele khuluma indaba yeland ukuthi umhlaba ubuyele ebantwini. Kodwa manje na izinto abazenza ku President Zuma zikhomba zona kona ukuthi bayafuna ukuyivimba lento bayibypasseke ingenzeki kungahlali ukuthi xoxe ngayo. Umndeni kaZuma uthi uzonqoma ngesinyathelo ozosithatha emva kokucubungula isinqumo ukanye nabameli kanti isiphetho sokuya nokungayi kaZuma ukuyozinikela estation samaphoyisa esiseduze naye kuyohlaluka ngomnqamla juqu wangomgqibelo.